Number 5 ngisamile ukuthi no angihambisani no number 5. Akahlale lapha ehlathini la ehleli khona. Number 5 ngisasuse amandla kumina ngawabuyisela emakhosikazini. Ukuthi njengamanje akasho ukuthi number 5 uba khona noma akekho. Mhlanga wathatha uyoba khona. Okay. Ithi ngibe ngaseyona yami. Sengicela ukuthola kanje. Awungabe uthi you are the one person ongekumlahle. Ngabe uthini mntana umuntu? Kuqikisho. Ngilahla kanjani kuzofumuza? Ngisho kona ukuthi ngempela akusekho into angayisho. Yebo. Why? Phela yazi udlala uCandy Crush as usual. Ngabe ngithini? Ngabe ngidabula. Ngiyasho ukuthi ukhona nje umuntu ongekulahle. One person nje ongekulahle. Sakha. Ngingathandi ukuphawula uma ngabe into ingaqondene nayo ngoba kuye ngibe umuntu omubi it's like awuthandi lo mndeni kwasha kwacima njani ukhuluma kabi sekufanele ngiyicece manje kodwa wami umuzwa ke awuhambisani naleyo nto so ingakho ngeke ngizithulele kwesinye isikhathi ngoba ngisuke ngilalele ngibona ukuthi ayino yabona ke nje lo shit nje angihlangani nabo kube into kanjalo nje ngisho ngenhliziyo ngiyibukele ngiyithulele Amuhle mbhemu. Ngathi uzoqala uJesu. Hello, my Jesus.